Uvelile enkantolo lo wesifazane ombona esithombeni sakho ogama lakho Anele de Bruyn oneminyaka ewu46 ngezinhlelo zokuzama ukubulala isoka lakhe noma ke umnyeni wakhe ongomnikazi weplazi odume kakhulu endaweni yase Eastern Cape. Angiqale ngobingelele ngikwamukele channel eMasweti Mina Production okubingelelayo umxolisi Mvana kaDlomo maphansi le enkandla. Mangabe yaqala ukufika cela ukuthi ngize isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe bangqoqa bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba ngezingaloko njengamanje luthi uvelile enkantolo lo wesifazane ombona esithombeni sakho oboshwe nje insolo zokuzama ukubulawa kukamnyeni wakhe oneminyaka u56 ongumnikazi weplazi endaweni yase Eastern Cape. Uboshwa nje emva kokuba imiddleman noma kumuntu abekade emcelile ukuthi amzamele inkabi amcebe emaphoyiseni, kanti ke njengamanje ungaphandle ngebhili ka2000 wamarandi. Ibhili ke eqashelwe kakhulu njengokuthi ke angawubeki umcondo wakhe eplazini nanokuthi futhi kuhlelwe noma kuqashelwe uma ngabe ke efuna ukubona izingane zakhe. Uboshwa kanjani ke lo wesifazane? Uboshwa emva kokuba kube khona ke imiddleman noma ke umuntu akaye kuyena ukuthi ke wemfowethu cela ukuthi ungisize ungitholele inkabi ezobulala umnyeni wami ngesikhathi sokuthi kanje uma ngabe sifika lo nkabi ngicela ukuthi ifike ibulala izinja bese ke idubula namasondo ezimoto khona kuzobe ngathi ke bekade kuhlaselwa ipulazi njengoba ke kunanokwenzeka uthola ukuthi ke kunabantu noma ke igebengu uzohlasela iplazi ifike ibulala izinja ezibulale kwasana ezomendleleni yaso ifike mhlambe ke zihijack lokho esikwezokuthatha. Lona ke besifazane behlelela ukuthi ke kube yinto ke efana naleyo ukubulawa kamnyeni wakhe. Ubeke sekuvela ke nokuthi lo wesifazane bekade semkhokhelile umiddleman ideposit eselindele ukuthi mangabe sewenzile umsebenzi uyobe semnikeza ke isamba esele emva kokukhokha kukamshwayelense. Lo mshwayelense ke obuzoba u50 million wamarandi. Umiddleman ke uthe engathola ke deposit wabeke sewujika umqondo wakhe ngokwesinsolo zamaphoyisa, wabeke sewathipha off amaphoyisa esethi ke hayi wemadoda nasi ke isimanga nasi ke isigameko sizokwenzeka njengamanje wesifazane usenze kanje athi amaphoyisa awusho entshweni ngelanga ke lokwenza umsebenzi abeke seqonde farm noma ke eplazini afike kambopha lo wesifazane noma ke athi efika nje amaphoyisa wafika mangala umkhonyana ukuthi hawu kwenze njani na. Athi ke mangabe semchazela amaphoyisa wamangala kakhulu ke kunasekuqaleni ichaza ukuthi ke selokhu baqala ukuthandana akakaze axabana ke nalo obekade ke inkosikazi wakhe nanokuthi futhi akakaze abeke nezinsolo zokukhombisa ukuthi mhlambe ulambele umcebo wakhe. Lesenzo sakhe ke simangaze saphinde ke samthusa kakhulu. Umshushisi ke walolu daba enkantolo ubeke secela ukuthi udaba hlehlisele umhla ka23 April 2025 ukuze amaphoyisa azokwazi ukuthi ke aqhubeke nophenyo aphinde futhi agcwalise izitatimende lezi ezingagcwele nanokuthi aphinde akwazi ukudownloada ubufakazi lobu kuthiwa ke busemafonini njengoba ke kuthiwa lo wesifazane wayekade erecordwa kukho konke lokhu ke ayekade kuhlela nomiddleman. Ayanda amacala afana nalawa lapho khona wesifazane suke ehlele ukubulawa kamnyeni wakhe ngoba ke suke ebheke ifa noma ke suke ebheke imali ezophuma ngomshwayelense. Kodwa ke anginakho mina ukuphawula kulolu daba, ngicela ukuthi nje hlangana nama comments ungitshela ukuthi ke wena ucabangani uphinde futhi wenze isiqiniseko sokuthi uyalike uphinde usubscribe. Sihlangane na kwi video landelayo. Ngiyabonga.